Umzi omhle one ongangenwa sono oke ongangenwa sono umuso muhle ebono omhle City, la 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 la.
Sibongazile nakwazi ukuthi nifike ke namhlanje. Ngizocela abazalwane bahlabelele sicele nje umholi oyi1 esingeke simqoke ukuthi asivulele nje inkonzo umkhuleko. Oh
Amen, amen, amen. Ake sikhuleke baba wethu namandla wonke uNkulunkulu wethu uzweleza udumo lungolakho lukufanele uNkulunkulu wethu sesihlangene usenamandla wonke izwi lakho lithe thina siyahlela kodwa uwo ophumelelisayo ngakho ke siyabonga siyabudusa siyaphakamisa ufanele ukudunyiswa wena wedwa uphilile uyanqoba uthembekile ukhulekile alikho elinye igama esinikwe lona ngaphansi komthunzi welanga ngaphandle kwegama lakho Nkosi yethu Jesu sesiyabonga ukuthi lapho sihlangane ngegama Bazalwane sibonga nje umkhuleko oqala inkonzo yethu ku item number 1 we have welcoming by ubaba uDumisane wakamkhonza yena ke ozosimukela ke namhlanje. Oh, sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Ngiyabonga nje ukuthi uNkulunkulu lenzile ithuba ukuthi ngibe la. Ngibonga konke uNkulunkulu angenzele khona. Ngaba ngikho lapha mina ngesinalo. Ngangena esibhedlela ngivuvukela umzimba wonke kungaziwa nabanye babangazi ukuthi ngizophila kodwa ngoNkulunkulu ngaphila ethandaza lo mama lo esafaka impahla ezihlaza ethandaza esibhedlela kuze kuphenduka amakhalati eceleni makungenena kwakuthule ehodini engangihleli kuwo nithi ngizobongela lo mama lo njoba namhlanje esenje uNkulunkulu ngathi angamgcina lo mama ngoba ezinye izinto ezingahambi right uyasho ukuthi akuhambi right asingakwenzini lokho ukhuluma nje iqiniso liphelele ingakho ngithi ke esibhedlela ngangimele wayema athandaza esibhedlela ngoba naye wayengasathembi ukuthi kwenze njani ngathi ngiphelile nje nami esibhedlela ngingasazi ukuthi ngizokwenza njani ngaphela ngisho kwami endlini ngaba ngikhipha esibhedlela ngaphelela kwami endlini ngaphela tu ngezwa unkosikazi ememeza naye lo mama athi hey naku kumoshakela ngaphela kodwa ngiyibona indlela ngathi kuyakhanya lapha phambili ngiyibona indlela kodwa mina ngisekho la ngayibona indlela ukuthi kusho ukuthi yakhanya lapha phambili kodwa ngiyahamba nje kodwa kuyakhanya lapha khanya phambili la ngihamba khona kusaselfifi kodwa la ngiyakhona ngiyabona ukuthi kuyakhanya bazalwane ngisho ukuthi uNkulunkulu wangisiza ngaphila kuthandaza lo mama wathandaza abantu mama bembethe
umthandazo abawuzwa ngoba emphethe loyo muntu. Kanti lo muntu ukhuluma noNkulunkulu, lo mama wayekhuluma noNkulunkulu kimi amalanga sewabaliwe nabantu baseNatal bathi kimi kunjani akakathuli, ngithi kanti badala akakathuli usaphila. Ngiyabonga abazalwane, yazi mongangibonanga, mongangibonanga ntande, mongangibonanga nawe ungathuka nje kuwe. Wongeke wawuzothi hayi lento ayisekho. Bayibekele indawo esibhedlela. Bangikhipha esibhedlela ngabuya ngezala ngaphandle. Ngiyabonga kubantu abalapha ekhaya ngoba lo mama wayekhalela into eyodwa ukuthi Mkhonza njoba uyiqalile le ndlela ngicela uNkulunkulu akusize uphile kuphetheke lo msebenzi engithi sowuseduzayo. Ingakho ke nami ngibonga abazalwane bonke. Ngiyabonga abazalwane nonke, ngiyanibonga nibe nathi kunzima. Akungathi mase kumnandi bese siyathula. Sihlale phansi sigiye sidla inyama nabantu akade bangekho nathi ekuhluphekeni ngoba nanihlupheka nathi sanganginizwa ama voice engena la endlini base nifikile ngizwe ukuthi seyifikile zakithi. Yeah, ngoba umunye umuntu uyakhetha hayi asikakafike zakithi angikwazi ukuhamba nalisi. uNkulunkulu ngathi angasiza abafethu ekuzeni uzophakamisa lo mama namhlanje. Ngiyabonga kini nonke, ngiyabonga abazalwane. Akukho kunye engingakusho futhi. uNkulunkulu ngathi anganisiza nani lapho ebenithathe khona, lapho kumoshakele khona kubuye kuvaleke futhi ngoba awuzi mahala la. Awuzi ngekhasi lebhanana, ugibela imoto, ugibela itaxi uze endaweni enje. uNkulunkulu ngathi anganisiza nonke, uNkulunkulu akathela umusa. Ake ngivumela sisivume lesincane bazalwane esithi usithethelele izolo. Ngizosivuma nje bazalwane ngoba ezinye izinto ubhekane nazo uzibona ukuthi zinzima lezi. Sithethelele izono zethu ke sithethelele ngiyabonga kubazalwane bonke. Ngiyabonga nakuwe Bishop wami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kuwe babumoya. Ngihambe nawe isikhathi eside. Ngihamba nalo baba lo walo mama. Ngihambe nawe isikhathi eside nawe. Ngihamba nawe ngivuka ekuseni la ekhaya ukhala ikhwele lapha emgaqweni sihamba semsebenzini. Sisebenza nalo baba walo mama. Siyabonga abazalwane, okunye akusekho. Ngithi ngiyabonga, ngiphakamisa izandla kini ngithi udumo maleki njoba sila udumo masulise kuNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu athethelele. Amen. uNkulunkulu Mkhonza. In line number 2, item number 2, ithi purpose ukuthi why namhlanje sihlangene sidibene inhloso nje nenjongo. Ngizocela ke sisukumise umama wami, brother umama wethu, umama noNhlanhla wakwaMkhonza azosichazela ukuthi kahle hle udaba lwethu esihlangene ngalo la maqondana nani. Okuvusa kwayo ngeyezi
Ngiyabingelela bazalwane Amen. egameni likaJesu. Siyathoba kakhulu kubaholi bonke. Sihloniphile uGcobo. Ngiyabingelela mama wami, Mama Mkhonza, Sikhukhukazi. Ngiyakubingelela sithandwa sami egameni likaJesu. Ngiyafuna nje ukuchaza bazalwane kodwa ngingakaqali ukuchaza. Ngisacela nje amahlungwane angithi thina sele njengoba nisibona simile. Kodwa uNkulunkulu walenza icebo ukuthi nanoma abafowethu behambile kodwa umndeni wona ungapheli. So ngiyasicela nami esami isisu sizoma la ngimekhona ngoba kube besingekho sona ngabe uzange ube kanje lo msebenzi. So ngiyanicela nje bantwana bami nisondele singakalixoxi udaba ukuthi sibabizeleni abaholi, sidlaleleni ngabantu abadala ukuthi bayeke into zabo beze la ekhaya. Amen bazalwane. Bese ke bangcwele abantwana, ngicela nje ukuthi ngichaze ukuthi uma sibuka uhambo lika mama wami ozala mina ugogo Mkhonza, sibuka isimangaliso sohambo. Kukhona abazalwana ababekhona ngo-1985 uma ubabami egula. Ngiyaxolisa abazalwane mangithi ubabami ngithi umamami ngikhuluma kanjalo baxabana nami kakhulu esontweni ukuthi hey siyazi ukuthi abazali babo kodwa nje kusegazini lokho. So impilo kababami yashintsha kusukela ngaleso sikhathi. Nami ngangimncane ngomakotshana nje osaceliwe emzini. Ngambuka umamami ehamba ngokwethembeka phambi kwababami. Kwaze kwaba nakalokho. Engishola ukuthi bazalwane uthe ubaba mayephelelwa ukuphila. Sabona ukuthi umsebenzi ufezile ugogo Mkhonza uNkulunkulu bekam-asayinele wona. So sizofuna ukuthi ke sithi phambi kwehlwele silabantwana bamela. Sibonile intombazane yakwaShombela. Sibonile Makhaya. Uhamba kahle. Uma thina siyohluleka ukuhamba kahle sobe sihlulekele. Kodwa sinikwe zonke ikhali zokubhekana noSathane. Usifundise ngisho inkolo, wasifundisa ukukhuleka, wasifundisa yonke into ngaphandle kokuba isixhwanguxhwangu. Akafundisa nani lo. Ungazenzela nje ukuxhwanguxhwangu ngoba uyathanda. Kodwa yena akasona. So njengoba siyesahamba sayolanda abaholi bethu abobabuntanda, sibacelile sathi baholi sicela nizofakaza ukuthi nasibona sitshela umamethe esemzimbeni ukuthi siubonile umsebenzi wakhe omuhle kakhulu. Especially ngobaba. Ubaba mephelelwa ukuphila bangenile abazalwane bonke basho amagama esiwathandayo nesifisayo ukwezwa. Kodwa khona mzalwane 1 owangena ngithi mina ngeSunday first Sunday wathi ukube abantu bayazi ukuthi kufanele ba-honore ini bekufanele ba-honore ugogo Mkhonza. Wathi lo mzalwane ngihlangana nogogo Mkhonza ehamba nomkhulu Mkhonza eklini ngesimangaliso umkhulu. So kube mina bengizenzela zayoni bengizom-honor ugogo Mkhonza ngenhliziyo ngathi hey lo mzalwane uyaprofita. Akazi ukuthi kusenhlizweni yethu ukuthi ubaba wethu makenza 8 years bekazoyenza 8 years bazalwane kulo nyaka. Kodwa besizomdizisa phezulu ngendiza siyo celebrate naye kude. Nina nibone nje senibona ku social media. Kodwa ke uhlelo olikaNkulunkulu akulone lethu. So ngize lana ngazoma ngithi ngizochazela abazalwane ukuthi bazalwane asibathandeni abazali, sibathobele, singakhohlwa ngoba kuyenzeka ukuthi umzali kusasa usejikile sengathi umntwana wena sozibona sowungcono ngoba khona into nayo. Nesilungu osikhulumayo uyasikhohlwa ukuthi mina ngiyabakhuza ke Bishop. Ngithi isilungu siphamandla sikhuluma yesami. Ukube mina bengekho ngaba unasi isilungu. So nathi sifuna ukusho lokho kugcwele nje ukuthi mama wethu othandekayo
Yes ubaba uhambile kodwa thina sikhona. Yes ubaba uhambile umndeni ukhona. Njoba ngibona baba omncane wamehleli kanjena. Ubaba omncane wami behlala kanje esibhedlela kubaba. Ahlale kanje lindi ambulance linizulu. Ehlenyuka ngaphandle abone ngathi nayenza kancane. So ngifuna ukusho ngithi sinibhekile mahlungwane. Siyazi ukuthi ngeke nisilahle futhi ngeke nisabe ukusola. Mase khona sikwenza kabi ngoba kungenzeka phela umuntu mase kangathi usidudlanyana abone ngathi amandla wonke awakhe. Kanti ukuba umntwana uze kube sekugcineni. So siyabongisa sithandwa sethu. Senze lokhu engazi Nkosi yami eboreka ilama meeting angawa understand. Hey eboreka thina ngibora yazi umkhonza ngazo uhambeleni senahlala ngedwa nihlala nisemhlanganweni besihlanganisa lokho. Sithi sifuna ukuthi mzukane ukhululeka. Kodwa nathi size sizosho sithi sikubonile uhambe kahle phambi kwethu. Wahamba kahle phambi komuzi wakamhlungwane. Wahamba kahle phambi kwebandla olholayo. Ngoba ubufakazi buvela lapho. Angakezwa ke mina ukuthi kukhona ubaba ongapheli la ekhaya engingamqondi. Cha angakakezwa lokho. Kancane nje ugogo mkhonza mangithi ngiyadlula noma ngabona imoto ngime eminyango ngizwe sekhuleka eqhuma phezulu. Kuyisibusiso lokuNkulunkulu akuphekona. Futhi mina ngeke ngizenze wena uwe. Kodwa nje engifuna ukuzokubonga phambi kwehlwele zonke ngibonga ukuthi uJehova uphile wabeka kuwe ukuthi ubasiza abantu bakaNkulunkulu. Ungayeki ungathi hayi mina sengikhathele akukhathalwa. Uyophumula ngaphesheya ntombazane. Inkosi yomsilibusisi ibandla lonke ngegama lika Jesu. Amen. Siyabonga ke umama uNkosazana Mkhonza. Item number 3 we have uBishop Lilimane sizocela ukuthi simsukiseni ngeculo eze ngaphambili. Kuluma umuntu odala ukhokizi. Izimo kuluma entangeni yakho kulula. Mare ngasibuwa mo wena ke lentswile le la fitla ho motho. Hane lenyelo le fitla mo ho yena le re mo ho yena. Mo hloboleng dikubo tse ditshila. Le mo apese diaparo tse hlwekileng. Le re lengolo le o apeswe le kobo ya bokgabane. Ke a tseba hore wa Sotho. Ba bangata ba tlo batla dictionary ba batla ho kereng. Ma ba tla utlwisisa hore nako e fihlile ya gogo o shine mo mosebetsing o no le mo ho ona. A ke re now o relieved now hore o so feditse ke motho a re ke mathile ke feditse sebaka jwale le wena o e mathile tsela ya ntate Mkhonza o e feditse jwale ke nako o apare kubo yao ya bogabane ke a rata le katiba eo bane e re go apese le katiba e hlwekileng o bona katiba o e hlwekile o bona le ribone mo koko re a leboha le a ile re a tseba hore nako se fihlile ya hore di-meeting di kene re a tseba hore re santsane re yo phoqiwa re a tseba hore ha re sa tlo dula ko mahaeng ka lebaka la o feditse mosebetsi
ole o no le mo ho ona mara lentswe le ke le ratang ke le reng hane Ruthe a bua a re modimo wa hao e tla ba modimo wa hao le wena o bontshitse ka Ntate Mkhonza hore modimo wa hae tla ba modimo wa hao gogo siyabonga uhloniphe isonto lonke wasibonisa ngokudala bakho ukuthi uma kuleso mo situation eo hore o itshwara jwang hele mo ha bu ikokobetso ba hao lo re hlompha lo re fa sebaka modimo wa fe matla a o boloke mo letsatsi la hao amen Ira msisumiselo ubabu umalum David eze ngaphambili naye azoba nezwi Ngicela ukubingelela endlini ngegama likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen leyo ndawo. Amen. Akucace ukuthi abake la ekhaya abakholwayo. Kumnandi kuba lapha. Siyabonga. Mina ngithunywa amashombela kushuthi ngimele wona la ngizokhuluma ngizongena emqondweni wawo ngicabanga ukuthi amashombela obekufanele ngabe ula bezokhuluma kanje athi uyabonga ophini kalikhothwa ukuthi ithe intombi yasemadeleni koncincinyankulu beyiletha la ekhaya ayangapho yenza okulindele thina ke esalusa ikakhulukazi imbuzi mayiqala isiyobelethe iyayihambe ey'ntabeni bese belethela lapho sekufanele manje ukuthi niyigqube niyise ekhaya bese nithatha uthwane lezinyane leli izinyane lalembuzi uligodle la kuwe kodwa uma ungayazi i-trick lokuthi kwenzakalani izothi mayifika lapha ekhaya imbuzi ikhahlele ingafuni ukuyincelisa so la abala ekhaya bachelwe ngegazi likaJesu kusho ukuthi le mbuzi kufanele wenze manje uyithathe usenge ubisi uma wayo ukhiphe le phuma lakho kusho ukuthi uyigcobise ngobisi and then le mbuzi uma wayo uzoyinuka bese ayamukela laba la ekhaya bagcotshwe ngegazi likaJesu angeke baze bakhahlelwe umhlaba so impela ngisasho namaye ukuthi ya siyabonga awusiphotana nazi ingane ekhulile ubambile kwazi kwafika isikhathi sokugcina oncinci yankulu ngiyabonga David sizocela ukusukumiseni uzocela sukumiseni uBishop Ndlamlenze nangeholo bazalwane ukuthi eze
Ngibingelela umawe awusemhle ma abazalwane ngathi bayambona nje noma ngathi abamboni bengizothi kuye bekuyangami program director abazana bamshayela izandla lo mama muhle bazalwane uNkulunkulu uyagcinana ngamampela uma lithi izwe inkosi niyoze liguge akabo uNkulunkulu lokho sikubona sihamba ngeenyawo ukuthi ngempela uNkulunkulu uyabathwala abazali bethu amen bazalwane kuba nje ibhadi ukuthi bazale thina singamboni uNkulunkulu ngabo akabo uNkulunkulu sikhula nje sikhona sibone bona akabo uNkulunkulu ukuwe ngekho phambi kwethu ngabe asimazi uNkulunkulu uyangixaka umuntu othi uNkulunkulu akekho esewadlila amabhede amaningi embonile umzali hamba phambi kwakhe evuka kodwa yena athi uNkulunkulu nje lethe ethonje uNkulunkulu impeleko abasho babazalwane ngomlomo ukuthi uNkulunkulu akekho kodwa izezo zabo siyazibona ziyabonakala ukuthi umzalwane uyamphika uNkulunkulu akabo uNkulunkulu nami bazalwane ngalokuqala isikhathi ngiyabingelela bamagoso baba wami akabo uNkulunkulu naye bengizothi nje simshaya izandla bazalwane ngiyabingelela nabazali bami Mahadebe ngiyambona ngapha naye umama wethu umama Mrs Mowlidi Archbishop Moya ngiyambona naye ngiyacela nje bazalwane angithathi angayijeki uhlelo uma ngishayisa abantu izandla amen bazalwane ngibabona noba maningi abakhona ngibabona bonke amen bazalwane ubaba uZulu Mageba siyambona naye umgiji walesikhathi induna yamabutho yalesikhathi naye siyambona bazalwane amen ngisho manje bazalwane ngoba kuyiqiniso ukuthi umuntu akasikhuleli njengoba ngibasingila out abaholi abazali nabaholi ukuthi bayasikhulisa endleleni ngisho kuba fethu esiphila nabo nabazimba kwethu ukuthi inyoka kuphela esikhulelayo noma ungathola ithuba lokukhuliswa ekhaya kodwa esadini bakhona abantu abakwazi ukuthi babize bakusole bakukhuthaze amen bazalwane bakhona nabangake bakubize kodwa mawubuka nje inqambo yabo bese na ushaya uvalo ukuthi uma lo baba noma lo mama ephila kanje mina kufanele ngenze njani amen bazalwane sibonile lokho uma umkhonza sakubona kuba umkhonza uyiphatha nje okuhle bazalwane yini lo usisikanhla khuluma ngaye mhlawumbe uyasaba ukusho ukuthi ngafika la nge-first Sunday elele uba umkhonza ngasho lawo mazwi ukuthi bekufanele kahle kahle uma umkhonza honor akhona nama award bazalwane anginankinga nawo futhi angafeli phansi lawo esathola esontweni baba uMakosi uthi hayi uyanikela hayi umholi impela akakwazi ukunatali yedwa ngikhipha imali yami ngimnikeze siyabonga sisezwana bazalwane bese kuthiwa ngeconference
ibandla lonke ubuholi egameni likaJesu. Ngokukhethekile ngiyabingelela mzali wami. Sibonga uThixo wethu ohambe nawe kwaze kwaba la. Kukho konke sibonga uThixo wethu mini kuma challenges. Wahamba nawe kwaze kwaba lana. Usathane azange kuma challenges atshontsha ingqondo. Wema esikhaleni, wema ngokulilonda izwi likaThixo ngoba lona aligcinwa ngokuthi silizwe, kepha liyalondwa. Sikubonile endleleni siyinhlangano ulilondile. Ukuba umzali njengoba namhlanje abantwana abazukulu bekuhlonipha. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngawe kubazali ngoba ukuba umzali kumsebenzi CZPC. Ukuba umzali uyamkhulisa umntwana ngendlela yakhe angayukusuka kuyo. Sibonile ngawe, sibona ngalomsebenzi abawenzile wokuhlonipha. Amen. Simbonga kakhulu uNkulunkulu. Ubakhulisa, ubathethisa, ubashaya. Namhlanje ngalomsebenzi omuhle kangaka yithelo zakho nobaba. Kunelizwi ke engifuna ukulisho. Akekho undodakazi uNonhlanhla kubazukulu kunelizwi engifuna ukulisho. Ngiyacela kwabaphethe amaBhayibheli, ngiyacela kakhulu abaseFesu ku chapter 6 khulumela iZPC ukubonge kakhulukazi umzali. AbaseFesu ngiyacela kwabaphethe amaBhayibheli chapter 6 uverse 1 no 2. Ngifuna ukusho izithelo zomzali kubantwana nabazukulu ngokwezwi ngoba izwi lenkosi liveze ukuthi konke esikwenzayo uma kuyizwi akube ngezwi ke. Mzali wami ngikubonga kakhulu, ngikubonile endleleni, ngikubonile futhi ngikubonga kakhulu esikhathini sokuthi kuma challenges uSathane uhlale khona, kepha wema awuzange wavuma uSathane atshontshe ingqondo yakho. Wema ubhekile phezulu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakho. Ngiyacela nje ngesikhathane esincane ongangibukela abaseFesu chapter 6 uverse 1 no 2. Incwadi yabaseFesu chapter 6 uverse 1 no 2. Isihloko sithi izeluleko kubantwana nabazali. Bantwana, lalelani abazali benu enkosini. Ngokuba lokho kulungile. Yazisa uyihlo nonyoko okungumyalo wokuqala onesithembiso. Ileli lizwi mama. Ilizwi sinhlangano esilishoyo kuwe nabantwana bakho nangabazukulu bakho ukuthi ukhulisile, uyala, ululeka. Babuyisa manje izithelo zakho. Nami ileli lizwi elincane enginalo ngizothi mama ungayishiya indawo yakho, awuyishiyanga, awuvumanga nanokuthi uSathane ayitshontshe ingqondo yakho. Uhambe ngalawo mandla. Ngizothi nangalesi sikhathi uyiqueen, hamba futhi qhubeka ngalawo mandla. uNkulunkulu akubusise noma.
umsebenzi oshiye nawo namhlanje. Sulumiseni amaqhawekazi uLady Bishop Sithole. Amen. Ngiyabingelela egameni. Hallelujah. Amen bangcwele. Hallelujah. Ngiyathanda uJesu uma efika ugcwele abafuthi. Behle besalinde ukuthi ube bulewe. Uyangena uthi ukuthula. Amen. Nami ngizothi ukuthula bazalwane. Hallelujah. Ngiyanibingelela nonke. Ngoba ngiyacabanga ukuthi uJesu akazange abingelele ukuthi hey Petro bani kwakunzima. Haleluya. Wangena nje wathi ukuthula. Base bayabona ukuthi haleluya. Ngiyanibingelela mama. Mina ke usisi wami ngizomela amaqhawe. Ngike ngathi ngelinye ilanga ukukholwa kwethu walesi sikhathi. Abantu bakulesi sikhathi
baney'nhliziyo ezimbi. Amen. Kodwa bakulesa sikhathi babenganayo, babesebenza bonke. Wayengekho ofuna ukuba nemoto omunye ahambe ngeenyawo. Ubaba wethu umkhonza babe bafake bonke abazalwane. Amen. Kwakukuhle bazalwane ngalesa sikhathi. Kodwa manje ngizothi mama wami siyabonga ukugcina ukukholwa. Ngoba bangcwele uma uJesu ehamba endleleni, uma ebaloke bathola abafundi bakhe, uthi bafundiseni konke bese nibafundisa ukugcina ukukholwa. Ngoba manje ukukholwa akusafundiswa ukuthi kahle kahle nje ubungenile ekholweni ugcina kanjani. Wonke umuntu uyazi. Haleluya. Akekho jangazi. Amen. Sizobonga ukuthi ukugcinile ukukholwa. Amen bangcwele. Yagcinwa bangcwele ukukholwa. Akugcinwa ngoba kuhamba ubaba. Ukugcina nje uyinkosikazi. Amen. Amen. Uyabona uqala uyintombazane. Ugcina ukukholwa. Intombazane ekholwayo iyazigqoka kanjani. Amen. Siyabonga mamami. Ngibonga nabantwana abagcinile. Unenhlanhla. Inhlanhla onayo. Abantwana kubi la ngaphandle. Amen bazalwane. Kodwa onabo angaphakami. Ambonge uNkulunkulu. Ngoba lokhu kungumusa kaNkulunkulu ukuthi ukugcine kukhona iculo eliculwa la elithi nguye okhulekayo. Amen. Usho omunye akakhuleka uyakhona nje. Amen. Hallelujah. Uthi makulalwa nje agibele embhedeni akhone avuke. Amen. Kodwa ngilengibusisa leliculo elithi nguye okhulekayo mamami. Ube nguye okhulekayo. Ubengeka hambe nawe uThixo ungakhuleki. Elithi zikaNkulunkulu umfelokazi woqobo. Yebazalwane nebabala bafelokazi. Uyabona uma ufuna ukuba umfelokazi woqobo uhlale enyaweni. Ithi uhlalele ukusinusela kuNkulunkulu, akahlaleli indaba. Awuhlaleli imali yesonto. Kodwa wena uhlalela ukusinusela. Ngoba khona abantu angazathi isonto bayalithanda kanti bathanda imali. Inkosi ngosiza kanini. Ngizocela uPastor Thokozani Ngobese ukuthi eze ngaphambili naye azosibusisa ngamazwi namhlanje.
uyazi kanje. Asithathe ithuba bazalwane sibingelele uphatho hlelo egameni lenkosi yethu Jesu. Impela nami ngabe liqhubeka ngeprotocol kodwa ke umama usuka la sevele wayihlakaza wayikhipha ngaphandle. Kodwa nje ake sibingelele ibandla lika Jesu lonke azithengela lona ngegasi lakhe. Ngokukhethekile ngibingelele mama uNkosami waze wamuhle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu imsheleni izandla ezinkulu. Ngiyabingelela kobaba no mama ayibonga Nkosi nabafowethu nobhuti nosisi. Kuyiliqiniso ke bazalwane ukuthi ke akulula neze ukuphuma phambi kwabantu abadala. Kodwa ngibonga ithuba mfowethu kakhulu nanokuthi ke thina ke omunye umusa ophinde siwuthola ukuthi ngoba sasuke sazalwa abantu abadala. Amen bazalwane. Ukuthi ngoba nakulesi sikhathi shamase sekwaba nabaholi abangangobhuti bethu. Kuthi noma umuntu masithi bhuti kuye ebone ngazathi siyachwenza kanti no sazalwa abantu abadala. Uyabona nje umama lo umama nje. Umama nje. Ayibonge Nkosi. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba esilitholayo ikakhulukazi kulabazalwane bakwamhlongwane bazalwane. Kuyiliqiniso ukuthi isibusiso bafowethu akusiyo into efana negift. Isibusiso singayibala nje izibusiso eziningi kodwa ke eqinisweni lonke isibusiso asifani nento esuka emthwini yamkelwe ngomunye. Kodwa ke isibusiso singamazwi akhulunywayo umuntu ephila. Alibonge igama lenkosi. Isibusiso singamazwi akhulunywa kumuntu amkelwe ngomunye umuntu ephila bazalwane. Alibonge igama lenkosi. So ke ngisho ukuthi ngelinye ilanga indoda yayisindala yathumela umfana ukuthi akalande isloveli ambusise esaphila. Awayibonga inkosi bazalwane. Asizazi ke lezi busiso ezilandwa umama engasekho. Abazalwane thola abantu ebebangithuna nje ngenxa yokuthi bazolanda isibusiso. Nakho nje ubusika buyangena umuntu ukhohlwa nje nawe ukuthenga ingubo ukuthi athengele uma wakhe ingubo ephila ukuze kuzokhulunywa isibusiso phezulu kwempilo yakhe. Siyababongela ngempela abasese nabazali shamase ngoba leli thuba sisalikhalela namhlanje. Bokunye nje kube ngazathi singake siye nasemathuneni siyobavusa. Ngoba nezinto uNkulunkulu asenzele zona usenzele sebengasekho. Ebafowethu ayikho ke babuntanda into ebhlungu njengokuthi ubongiswe ngabantu. Buhle ngempela ubongiswa ngabantu. Kodwa ke kuyayikunele uma kubongiswa ngabantu abakulethe emhlabeni. Singenzela ukuthi nalona ongenakho ukubuyisana nomzali wakhe akahambe mayesuka la. Athi baba angenzanga kahle, athi mama angenzanga kahle. Ukuze azothola isibusiso. Ngicela ke ukuhlala phansi ngalamazwi. Lithi iBhayibheli mawufunda incwadi kaRuth isahluko sokuqala uchapter verses number 3. Lithi iBhayibheli kwakunabanye abazalwane uElimeleki noNaomi. Lithi izilenkosi babephila endaweni yaseBethlehem eJuda. Kuthiwa iBethlehem eJuda kwakuyindawo yesinqu. Bethlehem eJuda kwakuyindawo yesinqu. Lithi izilenkosi ngenxa yendlala eyafikela baseBethlehem eJuda. Kwasho ukuthi into yabazane beyihlole kwelikamoya. Base bethatha isinqumo ngenxa yesimo sesikhashana. Bathatha isinqumo sokuthi abathathwa ngokwabo behlele endaweni yakwaMowabi. Kodwa ke nayo into engiyibambayo lithi izilenkosi uElimeleki uma fika nabahlobo bakhe kwaMowabi kwathi immediately befika wayisefa. Alibonge igama lenkosi. Sizosho lento le abantu bakwamhlungwane ukuthi mama akusukwa kuNkulunkulu.
alibonge igama likaJesu wabafowethu asisuke ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uthi uBishop maye ekhuluma lapho uDlamlenze kunento eke yakhulunywa uMpostoli Paulo esebandleni laseFilipi athi konke lokho kwangehlelayo kugcine kuveza ukuqhubeka kwevangeli. Sishiso ukuthi bazalwane kunabantu abazikhomba into kaJesu ngenxa yezimo zesikhashane basuka emseni kenkosi. Uma ngathi uyabheka nje kunabantu ukukhuluma kwabo esekushintshile bazalwane. Kangakanani ngalomhlambi lo awukhuluma ukuphila kuwo. Ngiyawuthanda umhlabelelo waseyoni othi ngumzalwane onjani okhomba indlela aphinda jiki. Kubiza nje ukuhlala bafowethu mawami kubiza nje ukuhlala ukuthi ngoba nami ngambona wami umama esehambile ubaba wahlala umama umhlalela uNkulunkulu. Kwathi kwala noma sengibona omunye ubaba babuthanda elokho efika wayengafike esaphila ubaba. Wayengafike esaphila uNgobese. Ngathi baba lo mama uyakholwa lo muzi lokuyakholwa la. Akuvakasha uma uzovakasha ngena uzothandaza. Ngathi ngena nje uzothandaza ngoba lapha kuyakholwa. Iqiniso leli lithi ke asinibonge bazali bami simbonile uNkulunkulu nimveza kithi nithe mangisahle nabafundi ngaphandle ngathi yodwa into engibonga ngabazali bami ukuthi basishiye ekhaya. Number 2 basintroduce kuJesu because of lento yamawili bazalwane iyingozi. Yabona lento yamawili le yokuthi umama wangishiya nokuthi sithi sizulu ifa leziwula lidliwa izihlakaniphi. Kukhona umuntu ongangena nje ngokuthi uzoganwa la kanti uzofuna itayitela lalomuzi. Kodwa konke sikubongayo ukuthi basithatha basisa kwaSimakade. Basithatha basisa kwaMsindisi. Akusho ukuthi noma ke singazange sibe nenhlanhla yokuthi sithola amawili sishwe nemali bazalwane sibonga ukuthi nasiletha kwaMsindisi. uNkulunkulu ahambe nawe gogo siyakuthanda akwenzela umusa uzudle amandla abantu bakho egameni lenkosi. Sokumisa ugogo umkhokheli uzwane. Amen. Amen. Ngiyanibelela egameni elihle lomfundisi. Amen. Ngibingelela bonke ubukholi obukhona phakathi kwendawo ngomusa kaBaba uNkulunkulu. Ngibingelela usihlobo wami. Amen. Egameni elihle lomfundisi siyabingelela nawe. Ngithunywe yilabo mama. Amen. Amen. Ukuthi ngizokusho gogo ukuthi siyabonga. Siyabonga ngicela ungayisebenzisi siyabonga kakhulu. Sizobongisa futhi umuzwa kaMkhonza. Sibongise nomuzwa kaMakhaya.
Amen. Siyabonga simbonile ugogo ehamba ngobuqotho phambi kwethu, phambi kwebandla likaBaba uNkulunkulu. Asisolanga lutho. Singabantwana ke esijwayele ukuza sizodlala la ngoLesine. Kusukela kusekhona ubaba wethu ubaba uMkhonza wayesivulela umnyango ukuthi singene senze konke esikufunayo. Sesithi masidlala ke ugogo ukuhuye ongumphathi wethu. Ugogo esekulesimo bekade kuso azange asibonise ukwehla. Ugogo ubehlala ngaso sonke isikhathi ehleli elingisela uMaria ehleli ngasenyaweni zikaBaba uNkulunkulu. Ngithande abazalwane uma bethi ugogo ungumuntu okhulekayo. Ugogo uyakhuleka. Amen. Ugogo bekhulekela thina singena thina kufanele sikhulekele ugogo kodwa ugogo bebuye akhulekele thina. Siza nenkinga zethu kugogo kube ugogo okhulekisa thina. Izwi enginalo gogo uma sikusondeza endlini kaNkulunkulu sizokunikeza amandla sizothi uNkulunkulu maka hlale phezulu kwakho ahlale olumini lakho akubonise zonke izinto okufanele ukuthi uzibone mawuyendlini kaNkulunkulu. La nginezwi elithe uJehova wathi kimi ndodana yomuntu beka inhliziyo yakho ubone ngamehlo akho. Ngizothi kuwe gogo uthi uBaba uNkulunkulu beka inhliziyo bese uyabheka ngamehlo akho ukuze ubone izinto ezinhle. Kunengi kozokubona mawufika endlini kaBaba uNkulunkulu kodwa manje kuzofanele ukuthi wena ubone ubuhle ukuthi ezinye izinto uzibone uzishaye indiva. Amen. Ngamehlo akho uzwe ngezindlebe zakho konke engikukhuluma kuwe ngazo zonke izimiso zendlu kaJehova nangayo yonke imithetho yayo. Amen. Nala ngithanda khona uqaphele indawo yendlu ukungena nazo zonke izindawo. Amen. Endlini kaBaba uNkulunkulu kunako kuningi oyokwenza manje. Uyakwazi ukuthi uBaba uMkhonza uhambe wakushiya kuphi uyothatha manje igqathu likaBaba uMkhonza kunye nalapho uNkulunkulu ulibeka kulesimo ukuthembile uyoseva ibandla likaBaba uNkulunkulu and mawulaphana awuzukumamela inoma ubani kodwa umuntu okufanele ukuthi ummamele uBaba uNkulunkulu ufanele uzwe njengoba ethebeka inhliziyo yakho. Beka inhliziyo yakho phansi umamele uBaba uNkulunkulu ngezindlebe zakho ukuze ukwazi ukwenza umsebenzi ofanele kaBaba uNkulunkulu. Uqaphele konke okwenzekala endlini engcwele. Uqaphele zonke iminyango eyokungena neyokuphuma. Abantu mabangangeni namhlanje ngeviki elizayo bese bayaphuma ngoba sekubuye wena. Abantu mabafika endaweni kaBaba uNkulunkulu bathola ukunethezeka ngoba nathi sithola ukunethezeka masinawo. uBaba uNkulunkulu ukunika lo msebenzi ngoba ekuthembile. Ngizothi hlala enyaweni zikaBaba uNkulunkulu usibonisile ukuqiniseleka kukaMama ukuthi kuyinto enjani. Sifunde elikhulu kuwe gogo. Sikubonile uhamba nathi endleleni. Ngizothi namanje qhubeka ngalawo mandla uyokuba emndenini wasekhaya nakhona usazoqaphela. Emndenini nasekhaya usazoqaphela. Ebandleni likaBaba uNkulunkulu usazoqaphela.
ukwenze konke ngokuthembeka endlini engcwele. Inkosi yomsebenzisi. Amen.